manje why manje like uforced ukuthi uyabona ukuthi okay izinto azirani mara still usayenza abantwana ungamshaya mabrada yabona lento yenzayo ukuthi manje zokushayisa ngomelebe mana lo muntu lo yabona izo lento ezingenza ukuthi ngamtsheli mina namhlanje yabona le wothi ngitshela yona yabona le wothi ngitshela yona le ungasangitsheli ngiyapaka izinto zami manje nomntana nami siyahamba machine ungatatazeli stay calm don't the machine i-3-bit d-keys or i-2-piece fake noma thande kitchen lempilo izocosta goke nama all-star Bafo kunjani? Ngimnandi khambani. Ngiyaphila. Siyame ukhuluma no Rich la from Rich Nation TV ne. Ngila ngoba ngithole i-email yakho bafo. Ubhalile vele. Yimi ngikubhalele njalo. Oh okay mfethu. Ngiyabona lapha kule email ukuthi ubhale something about the baby mama. Wena umfana wasebukhosini kenzakalani mfethu? Ayishi mfana yazi ngiyacava nekhambani. Inkinga kuba ukuthi maye la ngibuya khona like ngibuye ebukhosini anytime alarm like belu fere itime elithanda abafazi yabo. Okay. And mama kanjalo kusho ukuthi itime alarm linengcoso eziningi. Okay. So like belufuna ukuthi ngilandele emuva kuma first step wayo. Oh. Yabo. Uhambela lihambe khona. Ngihambela lihambe khona. Okay. So uma kwenzakala ukuthi mfethu nginengcoso eziningi and le baby ziningi bafo zingaki mothi ziningi. Iziningi bro. Zingaki? Z5. Yeah, Z5. Plus lo ohlala na endlini no 5 ngalo ohlala na endlini. 5 ngalo ngihlala na endlini. Shothi bayi4 abangaphandle then 5 ngalo ngihlala na endlini. Uyabazi ubaby mama ohlala naye? Akabazi. Inkinga iqala lapho ukuthi maye ngifuna like ukuthi umtshele ivari yabo. Inkinga eshi lo muntu lo mfethu. Hey, akangeneki. Lo muntu. Yini uviolent? Too much. Uyakushaya? Akangishayi nethi nje umuntu ukuthi nje ngeke uzongena. Ufuna uqala umphuzele utshwala kuqala before. Okay, athiyami. Maye wena manje uphuzile? Ro uthembelekile. Angithembele kuwe makubuya ngishaya. Ngikulamlela. Ngala khipintsha phela labo mama ku rough these days baphatha nezibhamu manje kuzenzakalani makuthi sifika lapha sithola ukuthi sekasishubisela akusumuntu o rough kakhulu manje. Hayi isibhamu akasiphatha. Anethi nje ngikhuluma ngomlomo. Ukhuluma ngomlomo. Umesa kopha. Akana action. Maye wena makakushaya ngezandla wena ungamshayi ngendlela eright. Nginokumqondisa. Umqondisa ngendlela eright. Qala phumelani ngifaka isagini. Ngiphethe wena pitcha. Bheka ke mfethu into engizoyicela ukuthi mfethu usiye la ebhasini ngithola. Ngika number yakhe simfonele siza ukuthi ukuphi and then siyamlanda. Unless wena wazi ukuthi ukhona endlini singaphuma la sendlini straight net simfonele ukuthi avele egate. Fere singaya fere. Ukhona endlini? Ukhona. Athi singadli isikhathi empentshama masiye khona. Fere. Hola. Preciso. Except bro. Manje njengoba umama simfonelile uthe sohlangana kuphi naye? Ngimpelele fere uthe somthola ngaphandle sihlala khona la kule nje phephu labo sekaphumile vele. Uye lo? Uyena lo mela. Oh, okay. Simbone fere. Simbone sizuthini. Hello my sister. Hello my sister. Singaxabani. My sister kunjani? Yini lo ufunani lo. Right my sister. Amakamera wani awena mama sister yini ulwela wena ngikwazi nawo ngazi ngicela singaxabani asazani mamela ke lo ungishiye endlini akashiyanga nemali yesinkwa lo umntana wakhe akadlanga akana nokudla umntana wakhe akana namapampers kumele mina ngiyosebenza ngisebenzele umntana wakhe uyapi yena ufunani la ufunani khuluma ngilalela from Rich Nation TV ne hamba nobhuti la ngabe mazi ubhuti angimazi Amazi? Angimazi. Athi makusuka mama uthi siza kuye lo kanti. Uye lo. Manje my sister mama bengimaza ngisamaza ngisho sihlanganiswa ingane yakhe. Ihlanganisa ingane? Oh ibaby daddy yakho kahle kahle. Hayi akasupport nomntana nje ngize ngimbize ngobaba because akusubaba emntaneni wami. Ne? Yebo. Like ansaplo mina okay and my sister. Shala sonke mara namhlanje nje ngoba uyanginyanyisa akathenga ukudla. Ukwatisa la camera okwatisa ukuthi akathenga ngisingwa namhlanje ubhuti. Ama camera ne angisena ndaba nako kumele
wonke umhlaba wazi ukuthi yena wenzani akasupport umntwana akathenga ukudla umntana wakhe nje akaye nase crash umntana komela e crash ngomthetho umntana akakaye crash yini inkinga. Okay my sister, lokho kwakho ngiyakuzwa ngithola. Ngicela ukumuphi chance ukuthi achaze ukuthi size ngani lana and then lokho siyongena kukho. Akasheshe ngoba imoto yeziyo thatha izinto zabo lapha endlini. My brother ngicela umchazele umama ukuthi size ngani la. Uyacaba khambani neswirathi. Khambani. Ayish inkinga kunenkinga kahle kahle. Inkinga yalo mfisi inkinga yayo. Yabona into engikhuluma ngayo. Inkinga yayo. Imala. Ngingasondeli. Yamsaba kanjani? Ngimsabi ngitshela inkinga uthi nolaka lo muntu. Okay. Ma uyacaba ukuthi kwenzakalani ne? Angithi uyacaba ukuthi mina nawe sinengcwese eyi-1. And my fere kunento lakhe ukudala ngifuna ukukutshela yona wena ongayazi. Yini into yakhona? Wena ama surprises. Ufuna ukushaya white wedding my brother. Hayi mina ngiyashadwa kwenye indawo. Senginomunye umuntu. Okay, qhubeka mpintshana. Nokulobola ke. Eish. Afere should uyacaba khambani ne like angazi ngizoqala phi ngichazele indaba le because ngiyazi ukuthi isikhathi siyahamba. Inkinga kuba ukuthi like lengcosi le esinayo mina nawe. Ngiyazi ukuthi wazi ukuthi ngengcose eyi-1 mara like iqiniswa ukuthi ayikho eyi-1. Uthini? Angangibambi. Uthini? Ya asikhulumeni ke ngambambe ethi ngambambe. Angangibambi yabona ngimbambi. Angangibambi. Ufuna ukuzwa kahle Ungasondeli. Angikuzwa ngifuna ukuzwa kahle. Phinda uthi my sister my brother ngathi like uyasaba kuyisho le ndaba lene. My brother uthi yena umntanakho ebantwaneni bakhe umntana esi5 wakho. Ini? My sister no, my sister yini? Uthini? My sister relax my sister. Relax. Awamshaya manje my sister. Ayithlenda le. Oh kusho ukuthi mina ka support abantwana bami support lo laba bangaphandle kusho ukuthi ngikufihlelele ukuthi hlezi unolaka njalo unolaka mina. Kahle. Nginolaka ngisazokushaya. Uyabuya endlini ngisazokushaya. Why umntana makamsupport. Usupport abantwana bangaphandle yini yona leyo? My brother na umbuzo yini? Zangathi ngisupport abantwana bangaphandle. Okay, nginikeze izathu sokuthi wa ungasupport abantwana umntana lo omshiya endlini. Wasupporta laba ngaphandle 5 yonke 4 yonke kahle. Inkinga uthi baningi phela ngeke ngihlale ngisupport umntwana oyi-1 manje uthami azizwanela wena why uyenza abantwana abaningi ukuthi uzohluleka ukusupport uyasipana. Angisipani. Manje why manje like uforced ukuthi uyabona ukuthi okay izinto azirun mara still usayenza abantwana my sister ungamshaya my brother yabona lento yenzayo ukuthi manje izokushayisa ngomelebe. Mana lo muntu lo yabona yizo lento ezingenza ukuthi ngingamtsheli mina. Namhlanje yabona le bothi ngitshela yona. Yabona le bothi ngitshela yona le ungasangitsheli ngiyapaka izinto zami manje nomntana siyahamba bangilobolile mina manje ngiyahamba. Akulobola kanjani uhlala naye my sister? Yena ngishaka ngisupport nomntana mara na uyimenemene my sister uyimenemene. Ngifuna ukukhomba ukuthi lento yena emhlulayo abanye abantu ngaphandle bayakhona ukuyenza. Bakhona ukuyenza? Yeah. Why okay fine. Kebe besingazanga namhlanje bozomtshela nini ukuthi lo? Bekazothola ngiyekho endlini angishoni uyahamba uyaphuza. Uhleza lapha ekhoneni adlala amakhadi. So thina senze njani silambe silinde yena. Angithi like uphandela nina le. Uphandela abani? Ngekele bonke abantwana bami baningi engihlale ngisupport umntana eyi-1 nabanye basupportayo ngisho ngaphandle. Uzohamba uyodla kubo futhi lapha kwami ngiyaxosha ngisahambi akayiholi phansi umntanakho manje. Akayiholi. Umondla ngani njengoba ithama la khona ngasipa. Angisho khona indoda engibhejayo ngiyasebenza futhi. Hebani. Yebo. My sister no ngiyenzile my okay mpintsha mongitshele wena ukuthi wena inkinga yakho yini kahle why uyenza abantwana uhlule ukubasupport. Inkinga nginayo inkinga ayikho or wena like ufuna ukuzenza ithanda. Ngabe ngitshelile eqaleni ukuthi ngifuna ukufana ne-title ethi dad father mara akayazi ukuthi imeleni kahle yeah inkinga ukuthi ngifuna ukufana nethama lami. Ufuna ukufana nethama lami? Yeah mara ithama lakho linikhulisile mara nakho ngithi maye wena why uhlele ukukhulisa abantwana bakho or thaba lakho nalo thama lami lesikhulisa ngasoke alinikhulisanga nonke. Yeah liphume sona so wena nawe ufuna ukuphila lo hayi ukuthi nami ngifuna ukuphila lo mpilo leyo.
umntana nawe yazi umntana akho ngiyamsupport sometimes hayi ukuthi njalo mara nangu yasho ukuthi uphuma endlini ungathenga isinkwa mfethu ukhulume isinkwa kayi-1 bengizohamba mina ngiyotshola ngaphandle yena khona mara nawe uthanda izinto my sister utholelana nomuntu endlini hayi akusiso umuntu wami bekumuntu wami ungamtsheli ukuthi mfethu mina ngigrand ngawe ngicela ukuphuma so ngizomtshela kanjani because ngihleza sekhoneni emakhadini ngizomthola because nasendlini akalala le itinyana ngale nkathi zephilo sokunyana uyamtshela ukuthi mfethu mina kusho ukuthi ulala ngale phela kulabanye abomama athiyami angitshela athiyami kahlahla uplaneni mina kahlahla yini mission yakho kahlahla ngani so ngalento yenzayo mfethu abantwana abayi5 nabo kusho ukuthi makhule ungamshaya manje empama uyala bakushaya empama uyala yangimangaza akumnandi athiyami kusho ukuthi mamakhathi uzokutshela ukuthi nje yabona iCasino uyishaya nje uyayiphendula angitshela athiyami thina mamela thina njenge-Rich Nation TV siya stress wena usibizile usilethela acethe uyalaha uyahlela hayi inkinga ukuthi yangimangaza akaza ngishaya ngempama lo muntu lo akaza kushaya wamela qayina mawuthi uyakushaya usuka kushaya kanjani zangathi yabona lo unodlame like umuntu uthanda like namhlanje makathathwe kungokwakhe lapha yimi ngibhadala irent akazi ne5 yokubhadala irent lo makathathwe kungokwakhe ahambe ngizosala nengane yami uzohamba yohlala le bantwaneni bakhe abayi4 angishoni yazi ukuthi unithembena ngisho kuphi khona labo yosupporta khona ngiyohlala nobani khona yabona balala badlile so thina sala singadlanga wena wazi kanjani ukuthi balala badlile ngiyazi kanjani khona kwafihla hayi bekuthi bengingabafihli bengisaba ukukutshela cause bengisaba zona lezi yabona uma uqeda ungishaya ngempama phambi kwamakhamera ngizomshaya ke masifike endlini ngizomkhomba ukuthi umshayelani my sister ngishaya phambi kwamakhamera okay azwaneni la bafethu azwaneni la ngintshele bafethu mina ngizanga la ukuthi ngizosolve umjolo wena ngithola ukuthi wena uthiyami bakudlela bakujolela mina ngizingeni mina ngizela indaba yomntana lana my sister ukuthi my brother angithi sekashilo vele uthi khona omunye fede that's why nami ngisho ukuthi mina ngizela indaba yomntana lana my sister ngithola mina ngifuna ukundasinda from iside lakho ukuthi wena like uzofuna malini monthly for umntwana ukuze like uzokhona ukukhulisa umntwana from ubabakhe umntwana i-crash 600 transport 350 ukudla 500 hlanganisa la 950 plus 500 hlanganisa 1.450 yebo nokudla ukuthi adle endlini phela nyeke adle lamazimba wadle angisebenzi uthatha baba uzoyenza iplan manje kumele ngiyotshona uzoyenza iplan mayenza ihlofu bekumnandi ngithi kube mistake bosmile nokusmile mara beku mistake imistake abantwana abayi5 mistake abayi5 kuye beku mistake kimbe kuyi mistake hayi mina ngisazi athi yampeka bheka ngize nawe lana marudo ududoda ngithola uyasihlaza njenge-art ngithola mpintshapa so mina mamela mina into engizoyicela kuwo ukuthi mfethu iba yindoda right sukuma uyophanda namanye amadoda ngithola so mina na mamela ngithi ngisakhuluma mina isicelo sami namhlanje ukuthi from namhlanje uzitshele mfethu nanoma uvuke ekseni uzitshele mawuceda ukuma phansi usuke empedeni uzitshele ukuthi ngiyitime labantwana abayi5 right shuthi wamele ngisebenze kakhulu ukuze labantwana laba babe grand angithola yes kumnandi mfethu ingcosi yakho mayikhulu icavi time la ikhulu icavi already like iba grand angithola ikhula grand asesigele isheshe icede ngoba ayina nikusay disturb mama already makale time le esikoleni eclassini mabafundisa ulibe ucabangana netime lakhe levama retime la uyabona ukuthi iflop iflop uyangithola so awuthiyami ngiyacela mfethu mina ngizokugaya this 2 months these 2 months my sister these 2 months thina njenge-Rich Nation TV umntwana sizomlethela everything I need right after le 2 months lena silahlela kubhuti and my brother if uzohluleka mawuzohluleka ama-social worker azodila nawo uyangithola azodila nami case close yes kanjani nje khuleka uzobona wena if awuphandi enough thina sokugama ama-social worker bazokucondisa
bazokucondisa mayisisi ngiyabonga isikhathi sakho ne Sabona ngihamba Ngiyabonga yes ngicela nje uhlala naye ngithi la Jardine ngicela nje uyahamba yena okay fine ngicela ungangeni usimele lapha esayidini ngizothi mangiceda ukukhuluma naye ngize sikhulume esayidini sisonke mina kamba wena ne ngiyakuzwa athi ngicela simele ngapha sicedelele le ndaba yethu mfethu mara mpintshama awu niyangihlaza mpintshama kanjani ungibiza kulokele iceda mfethu bathi support uhluleka nokuthenga isinkwa sesinkwa hayi lo muntu lo aka-understand ngeke ngihlale nginemali esinkwa njalo angisebenzi yena nayo hlezi anemali yakhe ayiphuza njalo kamele kusapote mina umntana wethu siba yi-2 akusewa mara ungitshela ivari mpintshama ungitshela ivari mentumen uyamsupporta lo mntana ngiyamsupport hayi njalo khuluma sometimes ngiringa ivari nje yami okay mawubhekile wena umntwana like uya-understand lama excuse ukuthi sometimes or indlela mayifikile i-understand ukuthi sometimes angiyazi ukuthi ayi-understand ungayitshela indlela ukuthi mamela ungayitshela indlela ukuthi ngidla sometimes angidla ungayitshela indlela angeke utshele ngoba mayikokota iyakokota so kwamele ucabenge kanjalo mpintshama ngangithola so mina ngiyacela from Vandag ngithi mina mawuvuka ekuseni everyday mawubeka inyawo zakho phansi ucabanga ukuthi mfethu nginabantwana abayi-5 mawukuthi uyaphanda iyaphela le 2 months akuphandeke estradini ubuye uzositshela thina sokuhlanganisela mawukuthi isipani sikhona sokufaka usipane namanye amadoda mara mina mawuzosebenza under Rage Nation TV ne imali eyabantwana ngizoyidonsa and then ngizokugaya lese ash donsa kanjani bese uyidonsa bese uyisakuphi ngiyisaphi umbuzo onjani lo ngisebantwaneni mpintshama hafi only if sizozwana mina nawe ngenkulumo and nesipani lesi esizothi thina sikupha sona njenge Rage Nation TV uzosijabulela hayi akunankinga singasipana hayi inkinga yikho as long as ziningi izinto esiziphusha ku Rage Nation TV kunamafamu kenzwa yonke lenyakanyaka kunabantu abathungayo yonke lenyakanyaka lesiyenza akuna flop nje yami as long as isofaka imali ngithi yamuzi yakhalaza kamele ngisupportele incozi ngicela mfethu ngicomele lapha ebhasini nayo ayikho yi1 nalezinye phela ziyadinga ukuthi ngiyisupport bengisafuna ukuza lapho ukuthi laba abanye mawuhluleka ukusupporta lo yi1 laba abanye ubayenza njani njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi sengeke ngihlale ngisupport umntwana oyi1 njalo sasitsha asenze so le ndaba ne singayisikude ngicela ukumele lapha ebhasini mina ngizothi mangibuya lapho kuwe kahle ngifuna sibafonele nalabo baby mama sizwe kahle ukuthi wena udaba lakho luhamba kanjani wena ngathi uzenza umashaya uthi ngicela umele la ebhasini ngiyabuya ngifuna ukukhuluma nawe Mzansi aneke sodlela isikhathi my brother lana bafethu my brother uyangibiza lana like makangibiza yena ungitshela ukuthi ufuna ukuconfess izinto zakhe ezicondile sijikijiki bathi uhluleka nokuthenga isinkwa sesinkwa uvela avuke nje madayisini akayifaki nale mali yamadayisi ukuthi uyadliwa my brother so Mzansi mina aneke ngizonihlalisa lana my brother ngibona ukuthi my brother ugcola ukudlala bafethu ngicela ukuthi ninkaye nesikhathi ngikhulume naye my brother madala side ngizwe ukuthi kahle story sakhe sithini and mangifika lapha ebhasini ngiyobafonela bonke labo baby mama one by one so that silungise bafethu siyalungisa le South Africa sisonke ngithanda nonke lapha emakhaya bafethu ngingakhohlwa ukulike ni share iphinde subscribe cha